Ngiyazi nizongiphikisa ukuthi kudala abelungu babemnyama, benesikhumba nje siqinile bemnyama. Kwathi ngolunye usuku kwakuwumcimbi. Omunye umlungu owumama nobaba wakhona batheleka ngamanzi abilayo. Ngesikhathi kunquka ibhodwe lesobho bathelwa amanzi abilayo ke bona. Hayi, kwayocuka sonke isikhumba lesi sabo esimnyama. Kwasemva kwalapho kwabamilwa esisha isikhumba esimpofu, sona sasesiba soft-ke lesi simpofu sasithi ukuba soft. Hayi ke bazala izingane nazo bazala izingane ezinesikhumba esimpofu. Lezo ngane zazala ezinye ezinesikhumba esimpofu. Kanjalo kwazi kwanamhlanje. Namhlanje abelungu banesikhumba esimpofu futhi esikhanyayo nje, esithambile. Hey, awuthule we yellow body, bazokuphikisa vele laba. Kodwa hayi benziwa ukungazi.